Emakhosini ngingenzeka ukuthi anikelela mkhulu wasemakhosini indaba exoxwa ngofakazi noyikemike imifungela amakhosi amakhulu. No, ngithi ake nginibingelele nje. Nento engingayizwa kahle la. Nginibingelele nje ngenzeka ukuthi ngumkhulu wasemakhosini indaba exoxwa ngofakazi noyikemike imifungela lisheshe Siminya sokugcina. Nawe ngenzeka ake ngithi sizoyibamba la. On dating umuntu onabantu abadala, what is the first important thing? This is part 1. Sazobe siqhubeke nje nawo kakhulu le topic ngoba inezinto ey'ningi ey'dinga ukuthi ziqashelwe. Please do make sure ukuthi uyasubscribe-ke wena ufikayo noqala ukubuka le video kamkhulu wasemakhosini kandaba exoxwa ngofakazi. Lijaji Siminya sokugcina. What's the most important thing ngenzawethu? Inamba kamkhulu wasemakhosini sasiyi 0728871995. Okay. Hlalo dabeni, the most important thing ebengiqonda ukuyishile. Dating umuntu onabantu abadala ave kuyinto nkosi yami too complicated if ungazazi, if ungamazi. What is the most important thing ukuthi kube khona lento ekuthiwa ukukhungana, kube khona lento ekuthiwa inhlanganiso, kube khona lento ekuthiwa-ke ukuganisa imimoya, ukushadisana emoyeni, amagobongo kanjalo njalo, yonke lezi zinto kanjalo. Okay, right, ngoba uma ngekho lokho ngenzawethu nizoxabana. Omunye umuntu uzube nola uy'tshela ukuthi mhlasimbe akakuthandi noma ukhona asezwana naye kanti cha lutho usasewuyena nje kanjalo. Abanye abantu-ke bavuke emudi evuke nje kufanele umamukele uzisuke kusekhona lokho asuke sakwenza. But-ke sibambe la, wena wazi ukuthi nisuke nisajola, khunganani. Umuntu nje osuke nomoya niyakujola, khunganani. Uma senilobolene hlanganisane phela, senilobolene. Iy'teji ngey'teji njalo lezi izinto ey'balulekile. So uma nisajola, iba nabantu enihlanganisayo, hlanganiswa ngey'nkukhu. Uma uthi senilobolene, hlanganisane ngembuzi, zonke lezo zinto kanjalo. Ngoba kusho ukuthi seniphambili, vele niyaphambili ngempilo. Yabo. Uma ukuthi awukaze uwenze lokhu, please uqale uhlanganise kuqala noma uthi umuntu usumshadile, qalani nihlanganise. Then bese emveni kwalokho nishadisa imimoya ngoba lokhu ukushadisa imimoya yila bantu asebevele sebecacile, sebethelene ngey'nyongo. Noma sebevele sebeyakhona kusele usuku lomshado kuphela. Yes, ukuhlanganisa nokuganisa imimoya kuyinto enye ehlukile. Ngingachazwa kwamanye amavidiyo thola ukuthi abantu abaningi abanye abayiqondi. Yabashiye kanjalo-ke abantu ngoba phela abantu basihlezi belandela lokhuya nalokhuya nalokhuya ngenza ukuthi ngeke futhi umphikise umuntu ufanele adunguze uyozazi afunde. Kodwa umuntu osuke engayoshada uthandana nomuntu osuke enemimoya, make sure ukuthi uyamkhunga nisajola. Uma wukuthi senilobolene, hlanganisani phela. Uma kuwukuthi-ke selishadile-ke, iba nabantu-ke abahlanganisayo, abashadisayo, abaganisa imimoya yonke leyo nto. Ngoba lento umuntu onemimoya too complicated kakhulu ngenza ukuthi kuyenzeka uthole ukuthi avuke omunye umuntu avuke edonsa okunye manje useshintshile, manje usefuna ukuhlala. Kufanele nikwazi uma izo-connect imimoya yenu kuba kuhle kakhulu. Ngisazothi ukujula-ke ngithi kuba deep kakhulu on the second part ngoba baningi umuntu ayitshela ukuthi umuntu engathi lo muntu useyangijulela noma ngabe umuntu usekunjani njani noma engathi akangithandi. And futhi asithandi futhi ukunikezwa i-space kakhulu. Asithandi futhi umuntu aqhele kade kakhulu uma ngabe umuntu omoya. Sinobantu nje akungathi mina sinabantu banesikhwele kakhulu. Banaso isikhwele kakhulu. Bazizwe-ke labo nkosi yami basuke belokhu bembethwe amakhehla, bembethwe ogogo. Kuba lukhuni. Omunye uyazi ukuthi mhlasimbe u-rude noma uyisima kanjani. Cha, ngenza ukuthi usuke simthanda, umuntu usuke ekuthanda nje kakhulu. But you have to ukuthi nawe in order to understand ube kule level asuke kuyo.
Umkhulu wasemakhosini le ndaba exoxa ngofakazi kusekude ngisazoyichaza le ndaba kakhulu. Siqale esinye isihloko engakaze ngakhuluma ngazo njengomkhulu wasemakhosini. Ngiyaye ngisigege ngabomu. Undaba elixoxa ngofakazi begemegeme nomfungela. Unamba omkhulu wasemakhosini 072 ufuna ukwazi kuhlanganiswa kanjani, ikhungana kanjani makhosi, kwenziwa njani futhi kuhle ukuthi ngizoba yiso lapha, wazi ukuthi umuntu yenza into lokhu kukuhlanganisa futhi okunye ukuganiswa komoya futhi kuyinto ebucayi kakhulu. Yamdinga umuntu osuke ezoba uphawu uma ngabe awukwazi. Makhosi, indaba enhle exoxa ngofakazi. Iyawubonana engenza wethu kwi-episode elandelayo. Maningi ama-episode asazoqhamuka. Kancane nje engangithe part 1 zoqhamuka part 2. Ngifuna uyibona abantu abalandelayo ku-YouTube channel kaMkhulu wasemakhosini. Ndawo makhosi. Ningizimu Afrika yonke. Mpumalanga, ntshonalanga, ningizimu, enyakatho. Amen.